kunezinto esizenzayo senzela abanye abantu kungekho esikulindile. Ngabe maze singenayo inkokhelo, singenalo ithemba, kodwa ndlela thile uNkulunkulu bese esibuyisela ngokuhle, uNkulunkulu bese sipha isibusiso ngenxa ukuthi senze okuhle, senzela abancane bakhe. Sahluko 25 sevangeli likaMateyu ngicabanga ukuthi verse 35 kuyale, kodwa indaba eniyaziyo ethi ngangilambile nangipha ukudla, nangihambaze nangembathisa, nangigula nangihambela, nangisetilongweni nangivakashela. Qhubekeke bese bethi lapho kubuzwa kubona, Nkosi sakubona nini ugula uhambaze usotilongweni sakukhonza na? Bese ethi lokho enakwenzela abancinyane bami nakwenzela mina uqobo. So ngizothi uma senza izinto, yebo ngokwamehlo ethu ngaba ukuthi senzela lo muntu olapha phambi kwethu esimbonayo, kodwa iqiniso sisenzela uNkulunkulu. Ndlela thile uNkulunkulu ngesikhathi esithile uNkulunkulu uyasibuyisela, uyasibusisa. Ndlela thile wesikhathi kubuyela izinto singanakile, mhlawumbe isikhathi size sicabanga ukuthi kwenzekile ngoba kukhona thina esikwenzile. No, akwenzeka kanjalo. Mhlawumbe uNkulunkulu usuke ekubuyisela kuloko okuhle okwawenzela omunye umuntu obexakekile. Ngikhuluma ngesifundo sokuqala. Isifundo sokuqala, owesifazane nomyeni wakhe noma lowo mndeni wamukela umprofeti, kodwa wazi ukuthi wamukela umprofeti. Uzathi owesifazane etshela umyeni wakhe athi, kodwa ngiyambona lo mlisa ohlala ephambukela la ekhaya ukuthi ungongcwele kaNkulunkulu. Kungcono simakhele, simbekele simlungisele ikamelo, sibeke umbhede, sibeke itafula, sibeke isitulo lapho azofika khona. Owesifazane ulekelela umfokazi. Umfokazi ke umuntu wokuhamba, yilokho abathi abafundile i-stranger, umuntu ongamazi, umuntu ohambayo odlulayo, kodwa wafike wayithola indawo emzini walomama. Simukela kanjani thina ihambi emzini yethu? Ngikhuluma kahle ke ngoba ngikhuluma nama South Africans. Ngomhla ka-30 nithi abahambe, ngomhla ka-30 nilungile, nilungisa ocelemba, nilungisa konke nifuna ukulungisa, nithi abahambe. Angisho ukuthi bekufanele babe lapha ngaphandle kwemvume, kodwa ngithi ibingekho yini indlela ebesingenza ngayo kangcono, ngoba ngiyanithembisa umhla ka-30 ngeke uzube mnandi. Lalelani, uphakela umthakathi nongizwe bazobe bengekho la eDokoduko, bazobe bengekho mhlawumbe eSekhunda, bazobe bengekho mhlawumbe kwaHlabisa, bazobe bengekho mhlawumbe edolobheni lethu uMtuba. Kuzobe kukhona thina ingqondo zethu ezisebenza kancane, sobe siphethe ocelemba, siphethe imkhonto, siphethe izagila, sithi siyabashaya. Ngiyaphinda, angisho ukuthi kufanele babe la uma bengenawo amaphepha, kodwa iqiniso limsulwa lithi badedelwe uhulumeni wethu. Singahlala nje singayikhulumi lento siyesabe. Ngizonenzela mina ibonelo ezimbalwa la eMangozi kwaMhlaba yalingana kunendawo kuthiwa kwaphuza ngolesithathu kule market ekukhululekiwe. Siyawela siye eMozambique, senze isikwenzayo, kunamatekisi asilindile ngale, siyabuya futhi kukhululekiwe, akhona amasosha, siyabingelelana nje kuphela sedlule. So kuvulekile. Mawehla na iborder eSwaziland, lapho mawufike kwavuma uyoshona phezulu kwalindizwe, ushone phansi, nakhona futhi ayikho iborder. Abantu bayangena, abantu bayaphuma. Udlule futhi khuphuke ngophongolo, ungakafike eTsheletuba, kunendawo lapho lokho kwaphuza ngiyakwazi, oseSwazini ngiyakwazi, nalokhu kwalapho phongolo ngonyaka ka 2023 ngiyokwenza imvuselelo
Americans eSwatini ngabona ngolesine ukuthi ipassport yami iexpire imvuseleli ngomgqibelo ngathula ngathi ngizoyithini le ndaba ngathi hayi ukwagogo ngale sazini ngathatha umuntu ngishayelela imoto ngafika ngehla lapha ngashona kodwa ngahlala namasosha ase-South Africa sanibonani bafowethu linjani siyaphila ubhekephi ngiyala enhlangano ngedlula ngawela ucingo luwela kanjena yabona wena kanjena umcingo lapho uwele ngawela ngafika amasosha ase-Swazini ngathi nina bekunene ngayedlulela bathi uyapi ngathi ngiyenhlangano ngangena nangesonto ekuseni mangiqeda imvuselelo ngaphinde ngazophuma khona amabhoda ethu anjani avulekile nibasolelani pho abantu mabezongena la umbuzo wami lo angisho ukuthi abangena ngaphandle kwamaphepha kodwa kusalayo amabhoda ethu anjani avulekile abantu bangena umathanda ngibala nje nangapha macelo uzokhumbula ngapha mawungena ngakwasikhemelele ebheka abantu nakhona siyeqa amabhoda avulekile kodwa namhlanje nithi kanjani ababuyile emakhaya nithi namhlanje abaxoshwe nithi namhlanje ababulawa ngoba iqiniso lithi thina uphakela umthakathi nabangani bakho ngizwe bazokwazi mhlawumbe ukulawula abantu lapha bazobe bekhona khona thina ke esiyobe singenamuntu osilawulayo sizokwenza noma yini esithandayo lothandazeleni losuku ngeke lube mnandi ezweni lakithi likhona igazi elizochitheka akumnandi ngiyantshela ke lokhu njengompristi wenu ngoba ngiyazi ukuthi nani masenilapha necrowd ngabantu ingqondo zenu ziyabaleka senihlangene necrowd hey babulawa ngenzeni ngiyavuma banawo amaphepha babulale pho thina ngengane zakithi kwamanye amazwe ngizothini bawuthi ngesikhathi nithi niyabulala ngapha nangale bathi hayi nathi siyagenca lapho ngebona bala angazi ngifike kanjani kulokho kodwa nathi ngithi sibaphatha kanjani abantu bokuhamba ngibuye ngize kulento mhlawumbe ngijwayele ukunitshela yona ngifuna namhlanje nibheke abantu labeni babiza ngo-anti nalaba balusa iy'nkomo emakhaya thina esifuyile umbuzo wami nibaphethe kanjani bahola malini wena usanyusela kangaka imali emsebenzini wena uyaceleka ukuthi uhulumeni akanyusa imali emsebenzini kodwa u-anti uselokhu ahola u-1,000 kuze kube namhlanje ngenxa yokuthi umuntu ungathi yena akanagazi hola 1,000 nje akafukuzi kukhona abantu abangakwazi nokuwasha la ngoba bano-anti khona abantu mangathi bapheke bazophekela inkinga uzokwazi ubona ubhotshisa onamahloni kodwa uma uphaka uvela ugijima uyocasha le ekugcineni kweplate ngenxa yokuthi lo muntu unjani ukupheka akakwazi ukupheka ubani kupheka u-anti kodwa u-anti imali yakhe injani ayenyuki umfana olusa iy'nkomo imali yakhe ayenyuki sibaphethe kanjani abantu bokuhamba siyabaqilaza baphendika igqila khohlwa-ke indaba yelifu wena uzube nelifu yamanga ukamba amanga emsebenzini uzothi uyagula nodokotela labangamankoki abangenalo iqiniso bakubhalela incwadi yamanga ngoba wena ufuna ukulova emsebenzini kodwa u-anti uboshelwa 24 hours mhlawumbe nilapha nje kusasa kuyo emsebenzini abanye bengenzeka babhala incwadi yokuthi ayi ngiyagula namhlanje ukhathele ade ejukuja ade eyiqwete ade eyigushuza ngeweekend ukhathele fanele emsebenzini uzobhala incwadi kodwa u-anti noma engakhathali kangakanani ngoba njengowaseMozambique hayi akanagazi ngikule nto ukuthi siyimukela kanjani ihambi khuluma ngezifundo zokuqala nje bamukela kanjani abantu bokuhamba cishe ngicocela bengisebenza nabo ukuthi ngo-2018 ngiyacabanga lapho ngisebenza sasebenza umhlaba elingani kwafika basekhaya bezocela ugoge khulu edinga umuntu ozomnakekela bacela ngibathole lishangane lapho kwamhlaba elingani lizogada ugogo ngathula ngayithile nto ngayicabanga ngathi angaze ngibona ibhasi lidiliza amashangane mina kwamhlaba elingani ngathi ngeke iziyenzeke lo nto ngasho ngenhliziyo kodwa sengibatshela ngathi ngizokwenza kodwa ngangakwenza ngoba ngithi yingani kuthiwa kufuneka ishangane kufanele lizofukuza lona alinalo igazi senza njalo sibafukusa kanjani sibaphatha kanjani abantu bokuhamba siyabona mina baxoshwe izimo ezithile emakhaya ngeke bagcwale la
zingekho izinto ezibaxoshile emakhaya. Zikhona izimo engemnandi lapha basuka khona. Thina ke sibaphatha kanjani uma sebefikile lapha? Ngoba laba South Africa sibafuni. Sithi bayavilapha lutho, abavilapha inkinga bafuna ukuba yini zimbongolo. Umuntu oSouth Africa ngeke umfuzi, akafuni ukuba imbongolo. Manje laba abanye bancengile ngoba sibafuzisa nje nolimi esilukhulumayo kubona lokho mnandi. Sikhuluma izinto nathi amathiwa zisho kithi noma einganini zethu ngeke size sijabulele. Kodwa ngoba amashangane azahlupheka amashangane. Amashana lapha nobekilene eziguqa phansi ngamadolo. Amandi yake wona niyawathandaza ngifuna ukukhuluma. Ngiyawathandaza ke wona. Kodwa lezi ingane zakithi ezimnyama zalapha kwamakhelwane asifuna lapha ihambe khona. Hayi ishangane. Ngale namhlanje mawuthi ukuthi leli shangane leli iyanyanya khala. Ungathi uba ishangane umuntu akuyena umuntu angazi ngathi yini ukuba ishangane. Sibaphethe kanjani abantu bokuhamba? Emakhaya makufika ivakashi lo sazane bathi watatazela wazowalungisa nekamero wabeka umbhede thina sibaphatha kanjani abantu bokuhamba? Ngineqiniso makufika mina kwakho mangena mina uguquza lapho awufaka mntana bawo bakitawo awukosi yami baba umoyize luqede kodwa makuthamba umuntu ongamazi ubuso bakho buyakhuluma uhline nje uza lapha ngoba unjani awumazi akanagama kwamina shuthu ungiguqela ngoba njani nginegama phela abaye benu ngiyazi ukuthi abathandi mina noma abathandi thina bathanda ubupriste uma sike sakhumula izemfatho noma zanginetha yangishaya impilo ngaphuma ngiyothi ngiyaqhamuka ngoba uyaphuma ashole akasafuna ukha wayingathandanga mina wayithandane nobupriste. Sibaphatha kanjani abantu abazihambi? Nibuka umuntu, nibuka igama, nibuka umuntu ukuthi ugqoke kanjani, nibuka umuntu ukuthi uzalwaphi, nibuka umuntu ukuthi uqhamuka kuphi. Ngambuke nje kwesinye isikhathi mina ngiyathanda ukuhamba ngenyawo. Mangikhuluma ngenyawo lezami ngike ngihambe lapha edolobheni ngihambe ngazo ngize ngiyongena emoli ngihambela nje ngenyawo zami. Ngibabuka babe namahloni masihlangana kube ngathi uhlangane nesipokwe kanti kunani ukuhamba ngenyawo? Abantu bazokuthi ngiyahlanya yini kodwa ngiyazi nje khona umuntu omunye usiphumule isibili bathi hayi fata ngithanda le ndaba yokuhamba ngenyawo ukuthi hayi ngisafuna ukuthi ngilungise ubudlelwane bami phakathi kwami nomhlaba. Kuyoba nini ngigqoka ama-Crocs? Abanye benithende khuluma nje imisebenzi yama-Crocs. Hambani ngenyawo liyadinga unyawo ukuthi unyathele nje ngonyawo lakho emhlabathini lizwane kube nobudlelwane phakathi kwakho nomhlabathi. Baphatha kanjani abantu ukuhamba? Sithanda amagama abanawo noma sihlonipha umuntu njengoba ewumuntu, samukela umuntu njengoba ewumuntu, hayi ngoba simazi ukuthi usuka kuphi, hayi ngoba simazi ukuthi unani, hayi ngoba singazi ukuthi yini angasenzela yona. Ilokho esikufunda esifundweni sokuqala akaziwa ukuthi ungumprofeti. Uthi ekugcineni ngingenza njani kuze ngibonge le nkosikazi? Uthi ke uGehazi hayi le nkosikazi ayinangane kanti nendoda yayo isindala, uthi mbize zela. Usethi ke ngalolu suku noma ngalezi insuku ngonyaka ozayo uzobe ugone indodana. Wabonga owesifazane owayisize isihambi kodwa engazi ukuthi usiza singubani. Akaboni yena uyithethe usiza isihambi kanti empeleni usiza uNkulunkulu. Ngongenisa ngiyababona ngongenisa isihambi ngongenisa ukusiza umuntu angamazi useyitholele isibusiso. Uzama ukuthi kwezinkathi wenza into ongayinakile kanti hayi uNkulunkulu ufuna ukubusisa. Kukhona lento engiyenzayo angiyenzi mina kodwa sengiyibonile ikhona. Bangizoba nemisebenzi emakhaya ubona abantu beletha ipheko niyabona obani shona friends 6 pack ama 6 pack nawe lama 6 pack ngizaba siyibhekisise kahle ngiyabuye nje mina ngifake ama brackets phela lento ngangathoka ukuthi ngiyangena lapha ecation carry iyathenga le shandisi yayibizi yashandisa ulethi 6 pack lemon twist ayibizi mawufika uzongitshela ufuna ijuice 100% kodwa wena ulethi isipilo ilokho hayi ayisebenzi
ulethe spin-off uzofuna ihenesi ngizofuna siyibhekisise kodwa ke anyway akikho lapha engifuna ukuba khona yile ndaba ukuthi le ndaba yesipheze sengibonile ey'ndaweni ey'ningi sekunebhuku lokubhala abantu abakuphekisile makufika ufike kubhala bani usifiso okwamculo ungiphekise ubhala bani kunebhuku lakhona yini injongo yaloo nto ikuthi nami ngifuna uma unomcimbi ngenze njani ngikuphekise shuthi uma ungangiphekisanga wena ngeke ngize njani ngikuphekise shuthi uma nginomcimbi nje ekhaya sewuzoqala uyodonsa ibhuku lakho ubani konje wangiphekisa ngale lakho hawu akekho umacingwane hawu akakhohlwa le nto ithi ngipha lo ngoba ngifuna naye njani angiphe asiphi ngoba kufanele siphe asinakekele abantu ngoba kumele sibanakekele ngoba sifuna ukuthi benze njani nabo basinakekele sesilahlekelwe ke ubuntu akusekho ubuntu babuthi uma kunesimo emzini womuntu ngiyahamba ngiphathe ngiphathayo ngifike ngibanike angilindele ukuthi uma nami senginento nabo bese bezonginika uma ucasa ukuthi angikwenzelanga ukuthi ngebirthday yakho wena wangenzela ngangakucelanga 1 2 ufanele kusuke kimi ukuthi angenze njani ngikunakekele hey angisho njalo ibirthday yami ngenze isibonelo ngaze ngingamvindi ngenza isibonelo ukuthi umuntu ekwenzele into ngebirthday yakho uma wasamenzelanga engasakwenza muthi ukuthukuthela phela wena ukwenza into njani okufanele ukuthi makuthi akayiboni yena indaba yakhe so lento yepheko ke kimina ithi abangenalutho abasoze baphekiswa ngoba phela akanawo amandla ngeke umbhale ebhukwini sanazo into nje wabhukule lwambo lushise kuze maze kwenze ke imicimbi lokho hamba uyocheka ebhukwini ukuthi ubani wayengiphekisile yini so kuzama ukuthi asenze okuhle ngoba kufanele sikwenze singakwenzi ngoba nakho khona esikulindele umkwenza ukhululekile uNkulunkulu indlela thile ikhona indlela azokubuyisela ngayo wathi ngixoxela indaba ngeke hamba ngeveke edlule ngiyacabanga ngingena emole Mtobo lapha nje mazongena qhamuka insizwa angiyazi yathi ngiyakwahlabisa yayifike nomuntu izofaka amaphepha ngazi ngomasipala noma kuphi angikhumbuli ukuthi izofaka iCVR igijeze umuntu weza naye ezobuyela naye emuva so umuntu ke wakhetha ukuthi ke azibuyele emuva wamshiya umshiya kanayo imali yokugibela uzothi nje kwa photocopy zathe ngwenza bengenza ngemali yokugcina ngifuna nje ngihlanze no 20 rand ngizama ukugibela ngibheke kwahlabisa uhlabisa ke mase edrobheni 50 kilometers away so distance anyana nje ekhona phela so lo baba acela 20 rand ibizo ukuthi anginayo imali ngino 100 rand nawo lo 100 rand ngubudgetele khona lapha ngiyakhona ngifuna ukusebenzisa lo 100 rand wami thule ngicabange inhliziyo ithi angilandule kodwa ngithi wathi futhi ukuthi ngempela le mali uyayidinga mina lokho engangiyidingela khona kwangabalekile thu ngase ngakuthola ngoba ngangiphethe nekhadi lasendlini kanti laseperishini khona kimi ngangayithenga lento ukuthi ngangixakeke ngempela ngicabange mukhipha 100 rand inhliziyo ithi awungenani uma ngimnika u20 rand ngizowathola lamakane Coca-Cola bengifuna ukuwathenga kodwa manje inkinga ihlangene le mali ngiyacabanga ukuthi manje sekufanele lo muntu ahambe ayofuna ngizoshintsha engqondweni yami ngithi kwa 20 rand lona ufunayo uma ehluphekile ngempela ngoba isikhathi sigcina singasazi ukuba abahluphekile nabashayayo ngathi uma ehluphekile ngempela kwa 20 rand awanele ukuthi angaye kwahlalisa ngicabanga uma usungasekhaya kwaSamkele uyawahlabisa abahayikisas bekhokhisa 30 rand for sure eMtuba kuba ngo50 rand 60 rand kuyale ayibese engqondweni yami ayi kulungile ngiyobe ngiyibona iCoca-Cola yami ngoba ibaleki ngidonse lo 100 rand wami osephaketheni okugcina ngimnike wona angimazi ukuthi inhliziyo yami ithi mawuthi uyangirobha sekuyindaba yakhe mina ngikwenzile okufanele kwenziwe yimi ahambe ngingene eCheckers ngathi ngikwenza igrocery lapha endlini engihlala khona ngingene eCheckers bangihamba apha esitolo ngivele ngizohlangana nobaba waseMangusi akalona neCatholic sazana nje
masihlangane emngcwabeni ngisasebenza eMangosi sixoxa athi hayi mfundisi ngeke ngihambe phela ngasakuthengelanga no drink asho don't wallet yes ubusisiwe mawubhekile manje maqonela madoda maqonela maqonela njengamadoda ubabona noma ngithoba kuthengela ini angamana ithenga iphuze nawe kodwa ngeke azabile ukuthi baba hamba ngeke baze bakwethu amadoda angamaqonela uyabona nje mawuthola indoda enja don't wallet ngambona ithi phekle hawu avela dozu 600 rand athi usiyothenga udrink lalela athi ngibalisela 100 rand wami akusapheli le no 30 minutes sengizofuka no 600 rand angisho ukuthi khipha imali yakhe yokugcina uthembele ukuthi uzothola ihlaka zabantu kodwa ufuna ukuthi uNkulunkulu ndlela thize ikhona into azokubusisa ngayo owesifazane wamukela isihambi wathola indodana mhlawumbe la uthola indodana kodwa kukhona uNkulunkulu azokubusisa ngakho mina ngakhipha mhlanga ngokugcina awucabange nje ngizothenga amakani nje ambile eCoca-Cola base ngisale sengithenga ini i6 ngenxa yokuthi lo wesibisa ngokupha kwalo engamazi uNkulunkulu wathi hayi nakho okufanele uthola lalelani angisho ukuthi thathani konke okufanele nakeke ngakho amakhaya niyopha abantu kodwa ngithi okuncane ongakwazi ukupha umuntu kuyowenza imihlobo empilweni yomuntu akudingi ukuthi uzithathe ngoba kubuphukuphuku nalokho ukuthi umuntu athathe yonke imali yakhe ayiqhu esontweni sala umndeni olambile isala ingane elambile uphukuphuku lo thatha okuncane udlulisele kuNkulunkulu usale nawe uze nomndeni wakho unakekeleke khumbule phela ukuthi kuumsebenzi wenu ukunakekela imndeni bathe ngikhuluma emngcwabeni bathe ngikholwa ukuthi akusizi mina ngeke ngijatshulise mina ukuthi thatha yonke into yakho uthi uyakhohlwa yonke into yakho uzoyinika mina njengomfundisi uthi ingane ekhaya ilambile abukho ubulungiswa lapho ubuphuku lo ubulima lobo kufanele silwe nabo abafuneki kodwa uthatha kanjani uhlephule lokho okuncane uNkulunkulu mawuphilise lowo muntu oyedwa mawamukele lowo muntu oyedwa hlala emakhaya hlala bangabili yazi lezi nsuku inyanga ezimbalwa nje kunabantu ababanika imali ongezo omunye wayihlobo sakhe omunye ngesona ihlobo sakhe wamupha nje imali kwathiwa nansi imali nami ngithola imali engaka nani ngicela unithathe niphile ngalena enye ayu-57,000 enye ayu-25,000 ngiyathula ngithi abelungu ngibona benza njani nina nje manibonasile nje akwenzeki ukuthi naku 5,000 ake nibone nenzani lapha ebandleni naku 5,000 ake nibone ukuthi nenza njani lapha ebandleni silungisela ukwakha nje lapha akwenzeki nibonase nje nina uthatha u5,000 webonasi uzothi kuyabonga bathathani labo nengeze emalini yesakhiwo asisho thathani yonke imali yenu yebonasi iyathexwa konje vele noma izinja ngoba injalo iyathexwa izinja ngoba injani inja kahle hle ngempela seningahlulwa abelungu ukuthatha nje 5,000 baba thatha yobeka awuniki mina njalo mina kuphela ngizobusisa kuphela thatha sifake ku-account lapho esizowakha khona yini kwenzekani lapha kini ngentshele mina ngitshela amathulu onakalaphi kini sengiyohlala phansi ngiyaqeda 5,000 ase ngibabuze nodeli igate lasenodeli angazi kuba bavele bayifana lokho kubi nje ngokwethu lapha lokho bhekeni lelafana lilojani liyaphushwa kodwa ujulu kuphele bawuphusha asahambi njani liwa nawe ngiyababuza ukuthi nikhona kodwa nali igate lizosibulala sekohlala phansi ngithi mina ukusiza okuncane uNkulunkulu akuphe khona bese nje ngithatha okuncane lalelani angithi nikulethe kini ningizwe kahle angikhulumeli mina ngikhulumela leli bandla lenu ngikhuluma ngaleli yabandla lasesekunda ngaze ngilibone angilazi ngishoda ngani kodwa ngiyazi ukuthi manje namakatholika alikhulu kabi kuze kuthiwa bathini baze bathi iy'ntandane zahlula amaroma no awahlulekile amaroma
sesitamaqonela amaroma sidawo namhlanje ayesaba ukufaka izandla emaphaketheni angatholi inyoka ngelinye ilanga awasafunda seyasaba. Uzothi uNkulunkulu ngalokhu ngondla ibandla lami. Ake ngibuye nje manje kuma pledge. Ngiyazi ndikhokha isethembiso noma ipledge baye bakhokha ngebhenki abaye amakhadi abovu. Ninyusa nini? Inyuka nini kanti yona? Ngoba phela kuyenyuka imali emsebenzini kodwa lutho nohulumeni ngapha imali eniyelokhu emalini yesibonelelo uyayinyusa uhulumeni kodwa ikhadi elibovimile ngapha imali yeqolo iyenyuka kodwa ikhadi elibovu njani imile mawuthi yakhokha nakhona ngoba laba beqolo angibazi bathi ubani wathi abangakhokhi bona umnikelo wesethembiso bathi kuncane u510 kodwa bayithenga i-rebooster bayithenga ishwamu bathenga amawayini ngawo lo 510 okuncane nje uthi uNkulunkulu ngalokho nami ake ngithi ukuphusha ebandleni ngiyaphinda angisho ukuthi lethe konke kodwa ngithi nje okuncane ngizama ukugcizelela kodwa ukuthini asinikeleni asipheni asibamukele abantu abasihamba asibamukele abantu abangenalutho akujwayelekile endlini emnyama ukuthi umuntu athathe ingane angayizali ayinakekele siyakubonga kulabo abezayo kodwa ngokujwayelekile umuntu unaka ingane zakhe mangithi ingane ongayizala ngikhuluma ngengane kadadewenu njengamfundisi izingane zakho lezo ngikhuluma ngengane oyithathe nje iqakekele lapha wayithatha ukuthi mntanami ngoba unamuntu omsizayo okusizayo woza ohlala nami woza ngikunakekele woza ngikukhulise bakwenza bamhlophe onaka lapha kanti na sidalwe njani hlobo lwabantu saziyideneka nje netoyitoyi hayi mangasinika khona ke sihamba phambili uzobona nje ngomhla ka30 bathi manje hamba bangumfile ujuluke uma awujimile ukujima kodwa manje makufanele ugijima ukugijima ngoba nina sengiyohlala phansi uthi uApostle Paul nina enibhabhatisiwe ninqanyuleziwe nafa kanye noKristo njengamanje sekufanele nihambe ngenkambo entsha ngamazwi impilo yababhabhatisiweyo isiguquliwe awusafani nayizolo uthi obhala kahle awukwazi ukuhlangana noNkulunkulu impilo yakho isale injengoba injalo ngifuna uzothi wena namhlanje awuyibuke nje uthatha isibuko namhlanje uyibuke uyibheke ukuthi wena loya ongabhabhathisiwe wabhabhathiswa ngene ebandleni mhlawumbe wazophindwa ngene nasemhlanganweni ukuphi umehluko phakathi kwakho naleya minyaka embalwa edlule namhlanje hayi bayibethu kuyafana nje lokhu sabaza impisi lutho lokhu sabaza impisi nje akushintshi lutho sibhabhathisiwe siyamukela siyashunyayezwa simukela amasakramenti ebandla kodwa impilo njani injengoba injalo hayi mina bukani mina ngisibonile esihle ya sibonile esihle mina engangiyikho qale angikhona namhlanje mawungibona ukuthi ngiyasangana manje yazi ngihangisangana ngempela ke qala lo nombonayo umuntu ozelwe kanjani kabusha mina nginasi isibindi anginayo le ndaba ukuthi mina hayi ungangibuki hayi ngoba nami ngibuke ngoba mawubuka mina ubuka uKristu mina ngifana noApostle Paul ngithi akusemina ophilayo kodwa uKristo ophila kimi bese ngithi futhi yenzisana kwami ngoba mina ngenzisa okaKristo mina mangiwa ngiyakhalakathela ngoba ngeke ngihlale nawe phela ngumuntu nami makune inyosi manje bona makeke inyosi nami ngiyabona akunamamehlo nginawo nami ngiyabona makeke inyosi zimnandi zinjalo nje ziyingozi kodwa ngazi ukuthi mangwile kufanele ngivuke ngithintithe ngoba mina angiseyena umuntu omdala mina ngumuntu omusha ngoba sengibhabhatisiwe lapha engiwa khona ngizama ukuthi kimina manje ufuna ukufana noKristo anothi maniwa nivuke nithintithe manje njalo ke ngizelwe kabusha uKristo endleleni yonqamlezo bathi wazo kwakathathu
kodwa akalahlekelwanga yilento ayifuna ukuthi ayifeze. Wathi nomewa wavuka, wawa wesibili wavuka, wawa wesithathu wavuka. Sengizothi mina uzoba yikhole lehilo akuthi noma usuphosekile lapho uphoseke khona. Awuthi usuzelwe kabusha wena, usuhamba inkambo enhla. Musa ke ukulala uthi bhabhalala emgodweni. Nangitshela abapriest ngelanga bashumayeza ndawo nathi hawu empeleni kwakumhla ka29 kusasa kwakumhla ka29 kodwa ngonyaka odlule ngishumayeza abapriest baseshowe ngithi mina ngiyabatshela ngithi ngiyanitshela mina ngiyabatshela ngithi mina kubona ungaboyidlela inyosi emgodini wazo. Niyangizwa ngithi awenge itolikekele ungayidlele inyosi emgodini wazo. Nasi ingozi mawuyidlela emgodini wazo maningi amathuba ukuthi zizokukinyela zikubulale ngoba usemgodini wazo. Kanti mawuyidlile ngamini mawufile emgodini wazo ngisho beyabona amakheke amnandi kanjani tapa bese uyabaleka ngoba mawubaleka uzolandela inyosi eyodwa nje noma embili nazo ayizokhathala endleleni kodwa mawuzohlala emgodini wazo konakele. Ayitoliwa ke le endingozi nansi kuke kube mnandi emgodini wenyosi. Yayi kuke kube mnandi angithi wena ujalise naka amakheke uthi awumadoda uze kumnandi kanti hayi ilapho sekonakele khona. Inyosi uyatapa amakheke iyoba yodwa ziyoba mbili mazibona ukuqhubeka ukuhamba bese ijika ibuyele emuva kodwa mawuhleze emgodini wazo kuzokonakala. Ngisho ukuthi abantu ababhabhadiswe noKristo asebehamba inkambo entsha abathi noma konakele ngobude bendlela babona amakheke enyosi kodwa bangapheleli kona thatha bese uyabaleka. Umunjalo ke usuzele kabusha hamba inkambo entsha siyawa siyavuka siyawa siyavuka asilahlekelwa i-direction. Ungajabuli ukuhlala esonweni siyalibala abazele kabusha yimi nalabo abazi ukuthi usuku nosuku siyabhula kuyenze kwesikhathi ubambezeleke ngenxa yesikhathi uyafika uthola kufudumele thola mhlawumbe kade imvula zazikunetha kade ilanga likushisa waba nenhlahla wayithola kulo mgodi osungele kona uhlale bese uyabambezeleka. Hayi nyakaza kodwa zithini ukuthi hayi akuyona indawo engikuyona sihamba inkambo entsha. Amen.